Hawu. Shana nisombe ikokamelisha kanza kwethu. Shana nomthandeni umfokamanqele. Umfowaphosa kwenyathu ukusheshiliza. Ngicela nimshayele likhulu ihlombe bafowethu. Yalibhabi yakhe eshisa kakhulu. Futhi ngokwami iwedlula wonke ama-album akhishwe ngo-2020. I-album eshisa kakhulu ugama elisha. Mina ngisabi muntu ukhuluma iqiniso. Ancengi. Hawu. Ame ngishalaza lezi nshashe. Akhofa. Bengisaqala nganza kwethu. Bengisaqala bafethu kule mzuzu omncane nje. Cela udokotela uKhethelezi noMaZulu esondele stage ukuhlonipha mina. Umzuzu owodwa, I'm not gonna be more than 1 minute. Ngiyacela uMaZulu sondela makene. Ungasukumi sazilile nje nkulu. Awuvumelekile ukuphakamisa izwi. Hayi, bengazi ukuthi uHappy Girl ukwazi kuyishaya kanje ingoma. Egqoke lawa amasuthu lawa. Hayi yabona acala ngimshaya mhlawumbe uthishe Happy Girl nganga kwethu. Kukhona into engalazi ngoHappy Girl. Happy Girl, she's a humble soul, dedicated, focused, excellence. Any way you can choose when you went to school that is positive, qualified to praise her. I want to look at the after a very long time, abantu kuyangisiza lokho nongabe nabo social media Kethelezi ngizwa ngabantu ukuthi hayi akanihloniphe umuntu ozela ekhaya ohlonipha uKethelezi akakathuleki manje oze ohlonipha uprofessor Dr. Kethelezi kanye noMaZulu akekethuleke manje angizuqada la ngingasela ukhetha 1 minute ngiyacela bafowethu. Yebo. Hayi khansela akuhle ngawo. Lotho. Awukhethelezi yathanda uqha. Yebona into ezeredweni. Ibona ngafowethu. Yabona uyamshaya khansela la. Awulotho. Yebo lento ezeredweni. Azokhethelezi umuntu nje ukhuluma ngo-23. Bakema concept. Mana Happy Girl. I'm happy you are here. You're the witness. Just 1 minute. I'm fit to muntu mina ngilento ngiyona ngizumthini. I'm original. Angayi muntu. Angayi nalapha ngiphuza khona ngayizona ufusa. Makufanele ukufusa kuyazwa mfethu. Makufanele ukuba thank you. Yezwa. Makufanele ngishaya ihlombe ugide. Being original is being God himself. Because if you are made with an image of God, you must be original. You are fake, you out. I'm original as a tool, I'm a fake as a column. Bafowethu ngiyabona nyabantu bayakhuluma bathi ngizoyatrenda kuphi Twitter ko TikTok kuphi mina ngizomlando womthune awudabule enkandla. Ngisho abantu abangifonela abantu abangikhuzayo uthola ukuthi umuntu athi hayi bengafanele ubeka kanje ngithi mina uyazini ukuthi lona le battery engireceive ngayo kule cellphone ngiyicharge ngani ungazongihemela ngithi mina phansi ngama ambulance phansi ngama breakdown phansi omakhambi asekonakele. We want people like uKethelezi. Mina ngiyotshela iqiniso. Ngifuna ukubonga uDokotela uKethelezi, phinde ngibonge uMaZulu.
ukuthi mina emlandweni uxoshwa kwami umsakazweni ukhosi FM nokuba ney'nkinga zami lapha nalapha khona nami la ngi-right khona ongakubeka kube u-80% bese kuba u-20% la ngiyibhedabheda khona. Naturally the human beings like that kodwa labaya hayi angisasho lutho ngabo. The reality is here. Lensizwa yazi ngesiZulu ufuna ukusho ngesiZulu esiqinile Ketelezi uhambe naye isithethile ngesiZulu kusho ukuthi he has been with me during things when they were most difficult. Okusho ukuthi uhambe nami yabona inkomo masithethile inkomo isuke isibikela ukuthi izokwenza umsebenzi izohlatshwa. Ngiyangizwa ukuthini ngakho ke bafowethu ngithi mina ngifuna ukubonga lensizwa ngiphinde ngibonge na waphazamisa ndoda ngiphinde ngibonge uMaZulu ukuvumela lensizwa ikwazi ukusebenza nami ikwazi futhi ukuthi ingisize insizwe engesabi ukuthi ngikhulume nayo makukhona engokudingayo. Wena ongangazi umsize ngalutho awukuthule ukuthi du ishipha ithule ngoba lensizwa manginenkinga mangena petrol mina ngisaba ukuthi anginawo petrol ngoba I'm living the original life and the honest life. Lensizwa ngifaka no petrol usuke ukuphika wena shipho okhulumayo uzokhomenta ngokuthanda kwami kodwa ngasungisiza ngalutho fusa into ngitshela yona ke umuntu uphila nabantu abaphila nabo abaphila nabo fusa akusikho okhethweni la. We are living original. Noma ngithola manje sengilento engiyiyona ngi-relevant ngidumile it's because of this guy.